I-album kaMzukulu iphumile ngayo 12 ebusuku ethi ngifuna iy'nto zami. Iney'ngoma eziwu-17, u-19 hours lo ngawunaki. Ivele iqale ku-12 hours, angazi bayenza kanjani lento kwa-YouTube. Kodwa-ke njengoba iphumile nje i-album kaMzukulu, ngiyazi ukuthi iy'ngqwele nesoil laphana seyilindele ukuyithela vele inhlabathi. Basa-recruit abantu abazothela nabo inhlabathi. Abanye bazokhala ngama-hit, abanye bazokhala izinto ey'ningi. Iyaxaka lento ukuthi i-album ingakaqedi even 8 hours sekukhona oku-wrong umuntu aseyibone ngakho, engakayiphi na-chance ukuthi ihamba kanjani. Abanye bathi awudingi isikhathi esingakanani ukuze i-album uzwe ukuthi ena injani. But abaculi bacula ngendlela ey'hlukene, baney'tayela ey'hlukene. Le osheshe uyizwe ingoba usuke ecula ngendlela vele umuntu osheshe uyi-understand-e wena. Le ongayizwa ingoba kwesinye isikhathi kusuke yona i-favorite dish yakho leyo ukuthi uyayithanda. So njengoba ngishilo nakulo nyaka ukuthi ena abantu abangakhiphi, abantu abalibala ukudlala, abantu abacabanga ukuthi bazolinda abanye abantu before bazi ukuthi i-competition inzima kanjani. Already sekuney'ngoma ey'gijima ko-32,000 lapha, ezinye y'gijima ko-27,000, ama-firefighter, ngifuna iy'nto zami, ubughosti bami, sekwale ngokhiya. Zonke lezo ngoma lezo ziyasondela. Imagine-ke ukuthi ena-ke i-album izolala inama-views amangaki, bese-ke ilandela nako-Spotify, ize nayo kancane kancane. So izoba phezulu kakhulu. Abantu asebekhiphile basebenzile benza umsebenzi omkhulu kabi. Naye uMzukulu usebenze kakhulu kabi, and futhi njengoba umcimbi wakhe uzolandela nje next week Saturday. Into enhle kakhulu le, uyicabangile lento, uyibhekile as a business minded person, wayibona ukuthi yenza sense lento yenzeka. So kumele siyeke ngempela, siyeke indaba ye-soil bafowethu. Angiyisiki kahle indaba ye-soil, angiyisiki kahle. Iy'nqwela zimile ngama-soil. Kunabaculi abakhipha ama-album athatha u-3 months ukuze a-catch up, abantu bawa-understand-e kahle. And wabona futhi after 3 months ukuthi actually iy'ngoma ey'thize kule-album ziyalaleleka, zimnandi, ezinye zazo ziyathrenda kuyimanje. Akunjani-ke lo muntu othi noma kuculayo nawe bese nifunana na uzoqula inhlabathi? Asazi mhlawumbe uthi animthanda akacule isitayela senu. Akekho phela umuntu oyocula into uhlale uyifuna. Ilokho simele sikwazi. Isaphushayo lapha album kaMzukulu. Ilokho nje engakuveza, ngikhulume ngakho-ke njengamanje ukuthi ena abantu basaqhubeka basayiphusha. Sizobona ukuhamba kwesikhathi ukuthi kwenzakalani. Ngizoyibamba lapho-ke ividiyo ngisakahle.